Umprofeti angajiki. Hallelujah. Ubani ongangawe, ubani ofana nawe, ubani okhazimula njengawe? Uyinkosi, uyinkosi, uyinkosi. Sikufanele leso sihlalo, wena wedwa ongagcotshwanga wabekwa ngabantu. Kusukela emaphakadeni unguye nginguye, unguSomlunga, ungusonini nanini waphakade. Kungekho lutho, wena wawusukhona. Ngaphandle kwakho akuvelanga lutho okukhona nokudaliweyo. Wena wedwa uyisiqalo, uyisiphetho. Wena wedwa awehluleki, unamandla okwenza izinto ey'phakemeyo nengenziwanga ngabantu. Sesikhona-ke, ndoda yempi, sesikhona-ke, wena wedwa okhazimulayo. Isihlalo sakho sobukhosi sizungeziwe amakherubi namaserafi. Sisho njalo nathi ekuseni sithi ungcwele, uyakhazimula, wena wedwa omehlakha ngamalanga bomlilo. Uyakhazimula, wena wedwa okhaleni lakho uphicile ibhande legolide. Sisho njalo, wena wedwa onezandla zimhlophe njengomoya bezimu. Sisho njalo, gcwale lasendulo enqotshiwe ngabantu, kodwa namhlanje seliyinhloko yekhulu. Khazimula Nkosi Yesu, khazimula mafungathi, khazimula ndoda yempi, khazimula mlilo dayo, khazimula mlilo qothulayo, khazimula wena phula amajoka esitha, khazimula wena ongavimbeki, khazimula. Sesikhona enene khoshaya halimanda khanda elinda haya. Haleluya, khona khosha inamakhusina alina badada khosha. Mayengcwele, akekho njengawe, akekho mfana nawe, akekho khazimula njengawe. Alina kada mada kosha alibada da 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 kosha alibada kosaya. Moya ngcwele, moya wamandla, moya wavusa uJesu kwabafileyo, vela phakathi kwethu. Hey, hey. Thank you, Holy Spirit. Ilimidini koshana. Moya wamandla. Sesikhona la kule ndawo. Ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu. Sibiza igama elinamandla eliphula amajoke esitha. Baba wethu oyingcwele, sihosha inkemba Yesu. Sihlakaza yonke imimoya yokuxokozela. Baba wethu oyingcwele, from emqondweni wethu, ngey'nhliziyweni zethu, emkhathini nangaphansi. Baba wethu oyingcwele, siyahlakaza, sibiza igama elinamandla, igama elingumlilo. Thatha indawo ke Jesu. Thatha indawo yakho. Thatha indawo yakho Nkosi. Sihlangene kuyo indlu yakho weJesu, siyakuncenga, iza nawe, sesingene kinamba takoshaya kalima nakosa. Ay, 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 ay. Ukuvuka. Ubomi obukuna phakade. Amen. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Master. Thank you, Jesus. Ibidikoshana. Ibibidini kabanda kosha. Halinda hadaba kosha. Halina manakosa. Ugcwele ibada kosha. Ugcwele, ugcwele, ugcwele. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Bayede Nkosi. Nkosi. Bayede Nkosi. Simakade. Uyinkosi egcwele, uyinkosi ephakemeyo, akekho njengaye, akekho ofana naye. Bayede Zulu. Edekeshe. Oh Jesus. Elemendekoshe. Oh Jesus. Sithi bayede kuwe Somandla mayisho isho yo indalo ithi, indalo ithi haleluya, haleluya. Sima. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Master. Uyakhazimula, ugcwele, akekho ofana nawe, uyakhazimula. Thatha indawo, thatha indawo. Thank you, Jesus. Ake simshayele izandla uJesu wethu. Oh Jesus. Phakamisela, phakamisela amehlo ami ezintabeni. Ngiphakamisela, ngiphakamisela amehlo. Sisebukhoneni bukaNkulunkulu. Sisebukhoneni bukaNkulunkulu. Oh, hallelujah. Thank you, Jesus. Cabanga nje umakhelwane wakho. Thwenze kahle waba khona. Awusmile, abazalwane, sisenkonzweni. Awusmile nje, awusmile. Awusmile. Awangithatha wangibeka endaweni. Wangithatha wangibeka endaweni. Wangithatha wangibeka. Ay, ay, ay. Ay, ay, ay. Wangithatha wangibeka. Wangibeka. Wangithatha wangibeka. Wangithatha wangibeka. Wangithatha wangibeka. Wangithatha wangibeka. Wangithatha wangibeka. Ashe ukuthi sana thina sonke. Thatha ithuba, bazalwane. Sesiyakhonza impela nje, bazalwane. Haleluya. Sesiyakhonza impela nje. Haleluya. Siyakhonza nje impela. Ungacabanga ukuthi mhlawumbe khona esisabalandile, sesiyakhonza nje. Abekho abalindiwe, yithi esikhona. uNkulunkulu ane appointment nabo. Haleluya. So ungayinikezi lento ukuthi hayi, akukakhonzwa kahle. Haleluya. Haleluya. So ngokamkhaphela isibongo sami, bazalwane, ngingumntwana kaNkulunkulu, ngisindisiwe, ngiwubaba ke, bazalwane, ngiganiwe, nginonkosikazi oyedwa egameni likaJesu wesifazane. Haleluya. Ngicela nimshayele izandla, bazalwane, nami ngishayele izandla ukuthi ngigane wesifazane. Haleluya. Ngiyamthanda, bazalwane, uJesu ukusizile ukuphila kwami. Haleluya. Ngisindile ke, bazalwane. uJesu wakulekelela kakhulu ukuphila kwami, athi ngisithathela mina isinqumo sokuphenduka, ngilandele uJesu. Haleluya. So bazalwane, esikhathini samanje ngicela nje ukubingelela abafundisi bonke abakhona phakathi kwethu, inceku kaNkuluNkulu, i-worship team, bazalwane, nomfowethu Motha Dlamini lapha ngemuva. Bazalwane, ngiyanibingelela nonke egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Haleluya. Akushayela izandla ukuthi ukhona namhlanje. Thank you, Jesus. Esikhathini samanje, bazalwane, bengizocela ukudedela umzalwane ozosamukela egameni likaJesu. Haleluya. Ngicela ukudedela umfundisi uDlamini, usisintwenhle. Ngicela simshayele izandla seza ngaphambili egameni likaJesu. Abaya baya uyasho, uyasho, abayokhuleka, bayokhuleka gameni leNkosi, gameni leNkosi, bayakusindiswa. Hallelujah. Oh Jesus. Hallelujah. Oh yes, Lord. Bengisacela nake abantu bathi amen. Oh Jesus. Hallelujah. Amen. Ngingayisa ntoni kuye fanelwe ukumbonga? Anginakho okwanele mina, ngingephikelele. Bazokubala basifake erondweni sonke bese engasho lutho, athi wonke umuntu akahlale phansi. Sihlale phansi, ugogo useyabona ukuthi kunobungozi obuzayo. Umuzwe sethi, "Wenhliziyo yami awuhlakaniphe ma." Awu, awu, nezingane bakithi zikuhambe sitha sakho. Sibukela wena. Oh hallelujah. Oh hallelujah. Oh hallelujah. We may be seated, bazalwane, in the presence of the Lord. Jesus. Hallelujah. Oh hallelujah. Ethi makhelwane. Mtshele makhelwane. Hayi bo, ngathi awumthandi makhelwane. Sizokhonza. Awutshele nalo ngapha uthi, "Makhelwane. Sizokhonza." Ithi makhelwane. Loosen up. Kwenze kube lula ukumkhonza. Awushayele umakhelwane wakhe izandla. Oh, hallelujah. I am here, bazalwane, for a welcoming. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Ke tlo etsa welcoming. Ke utlwe o ka re nka bua Sesotho no. Ya, nna ke a se bua Sesotho. Ke a se gata, ngwana mme. Ke se gate gore o be o utlwe gore motho o ke Mosotho ka nnete. Oh, hallelujah. Igama lami ke, bazalwane, nginguNtwenhle ngwakwaDlamini. Amen. Ngiphuma ekhaya kwaNongoma. Ngase ngijwayele iGoli kakhulu, alibonge igama leNkosi. Awulibonge igama leNkosi. Ngiphuma kwaNongoma kodwa ngihlala eGoli. Amen. Ngiphile eGoli. Amen. Futhi mina nje ngiyiGoli. Hallelujah. Ngiyabazwela abasahlala ngale eHoco. Hallelujah. I'm here for a welcoming, bazalwane. Ngiyacela ke ukubingelela zonke inceku zikaNkulunkulu ezikhona phakathi kwethu. Alibonge igama leNkosi. Before nje ngingena kwinkonzo ye-welcoming, ngicela abazalwane siphakameni sonke, sime ngenyawo, sishayele umfundisi uNgobese izandla kakhulu nomama and appreciate them egameni likaJesu. So bazalwane, lezo zandla sibakhuthazi. Let's appreciate the man of God and his family phakathi kwethu egameni likaJesu. Hallelujah. Be greeted, sir. Nomama, we really appreciate you. Siyabonga uNkulunkulu ngani ukuthi nisihlanganise ngale ndlela. Alibonge igama leNkosi. Uma uyinceku akulula, uyazi. Akulula ukuhlanganisa abantu. Ukuhlanganisa nje abantu, noma ngathi uhlanganisa abawu-10, kunzima ukuhlanganisa a group of ushers in the church ukuthi bahlangane ndawonye bakhuleke. Uzosebenza umsebenzi ubethe akuhlanganise. So ukusihlanganisa sibe bangaka, we really thank God for we know ukuthi kunobusuku beningabulali nithandaza, kwesinye isikhathi ningathandazi, nicabanga. Awu haleluya, ngoba phela umpostoli nake akusizona zonke izikhathi esivuka ebusuku sithandaza. Kwesinye isikhathi siba sebukhoneni singakhuleki kodwa sicabange sisebukhoneni. Alibonge igama leNkosi. No, thank you so much ke bazalwane kumfundisi uNgobese ukusihlanganisa. Siyi restoration, bazalwane, through Christ. Umbono lo owavela nompostoli nomfundisi, awunako ukuthi umpostoli Jesus receive man of God. Yeah, sahlanganiswa umfundisi uNgobese. It's about 6 years ago, bazalwane. uNkulunkulu awubeka lo mbono enhliziyweni yakhe. So siyathanda ukuni-welcome la ekhaya, bazalwane. Ayikho enye into, uzosazochaza i-purpose of the day, kodwa sikuhlanganele ukukhuleka. Ngiyafisa ukuthi ngi-acknowledge all the men and women of God abakhona phakathi kwethu ngaphandle kwama-guest. Ngicela bonke abafundisi, because emuva mfundisi ngoba sazange babhale umuntu ukuthi ngumfundisi bani, ngu-prophetess, ngubani, bebhala nje amagama nesibongo, so kwenze kwabanzima for thina ukuthi sikwazi ukubabiza ngamagama. Ngicela nje ngokuhlonipha okukhulu zonke iy'nceku ney'ncekazi zikaNkulunkulu ngaphandle kwalaba abakwi-program ukuthi bame ngey'nyawo so we could acknowledge them. Asishaye izandla besasukuma. Yazi nawe uzoba umfundisi ngelinye ilanga, uzoshayelwa lezo zandla. Hallelujah. Thank you so much, men and women of God, for coming and being with us today. Siyazi ukuthi ni nihlehlise iy'nhlelo ey'thize, hhayi ngoba beningenzi lutho, but nikubone kubalulekile ukuthi nihlehlise konke eningakwenza nizokwazi ukuthi nibe nathi namhlanje. Thank you so much. Asikuthatheni phansi lokho, asikubukeli phansi. We really, really appreciate you and siyanethembisa ngempela ukuthi siyi-Restoration Through Christ, ningakwenqeni nathi kusimema, amen, because lento is about ukusapotana. Libonge igama leNkosi. Ayikho inyoni edla yodwa. Yini, inkomo edla yodwa noma inyoni? Khona nje okudla kodwa khona. Ungibulela ubaba seGoli, yazi, ayibuyele ekhaya ngeke. Haleluya, siyabonga kakhulu. We really appreciate you and we love you so much as i Restoration Through Christ. Omama, obaba, intombi, insizwa, siyacela ukuthi sizishayele izandla sonke ukuthi sikhona Jesus, namhlanje. hallelujah. Lezo zandla uzishayela wena. Bazalwane, kunamandla ekuhlanganeleni kwabazalwane. Lithi izwi leNkosi kunesikhathi la khona uJesu engasatholakali ethuneni. Lithi iBhayibheli, impostoli unake abantu ababili, amadoda amabili ayehamba eya eMawosi. Lithi izwi leNkosi bathi besahamba bexoxa indaba, uJesu wafika phakathi kwabo wathi, "Izindaba zini lezi enizixoxayo?" Lithi iBhayibheli bathi, "Awuzwanga yini ukuthi kwenzekeni la sihlala khona?" Now lithi iBhayibheli bahamba naye kwakuhle baze bamcela bathi, "Hlala nathi, selishonile ilanga." Lithi iBhayibheli uJesu wangena wahlala nabo. Nansi into engithusile, wena mfundisi Mkhobese. Lithi iBhayibheli wanela ukubahlephulela isinkwa, bavuleka amehlo. Kunamandla ekuhlephuleni isinkwa webazalwane. Lithi iBhayibheli bavuleka amehlo, engathi babebona ukuthi sike sabona izinkwa zihlephulwa before, kodwa hlephula isinkwa kanje uJesu. Now kunamandla ekuhlephuleni Oh, Jesus. kwesinkwa. Hallelujah. Na uma sihlangene kanje, bazalwane, sizothandaza sihlephu khona lapha phakathi kwethu abazovuleka amehlo, amehlo kwelikamoya. Kade uhamba uthi uyaphila kodwa uyadumuza konede uhleshula isinkwa, khona into ezovuleka kuwe. Oh, hallelujah. Nalokho kade ungakuboni namhlanje uzokubona. Akukaze kwahleshula isinkwa abantu bahlala benjalo. Siyakholelwa emandleni ezwi, siyakholelwa emandleni esinkwa sokuphila esiyizwi likaNkulunkulu. Awu haleluya. Mathatha ama-pillars ala kwithi kwi-Restoration: izwi, umkhuleko, intumiso. Sikholelwa nje kulokho kuphela. Njengoba ula namhlanje, yenza sure uphuma ulitholele ini nani. INkulunkulu anibusise. Ngiyacela ke bazalwane sihlabelele ichorus elivuthayo, hhayi leli elizohlatshelelwa yini, ngoba mina ngizonenza elivuthayo, bese umuntu asuka ayobingelela umuntu akade amgcina, abingelele nangamazi, ukunika uthando. Khona umuntu ola mhlawumbe uhalele nje i-hug yakho, okade wagcina nje ukuthi eze umuntu ethi, "Ngiyakuthanda." Cela uhaga ababili, abathathu, abawu-10, umtshele ukuthi, "I love you." Nina abantu abamnyama nizwani nokutshela ukuthi niyathandana. Ngazi ukuthi ngaloyo abantu. Umtshela ukuthi I love you, I love you, I love you. Tshela abathathu, tshela abantu beka ibhegi yakho uzoyithola ilapho. Ubatshela ungalokhu utshela umkakho umkhabele yazi. Hamba uyotshela ukuthi ngiyakuthanda. Umhaga sishaye ikhona bazalwane. Usibonile, usigcinile, Sithandane sizwe senkosi. Siyabonga. Ya, le ndoda Usibonile, usibonile. Angifuni ukuchitha isikhathi, bazalwane. Mina nginikezwe nje iphepha lapho ukuthi ngilifunde bese siyaqhubeka. Haleluya. Nami, bazalwane, ngicela nje ukubingelela bonke abafundisi abakhona nabaqeda kungena. Ngicela ukubingelela umfundisi uNgobese nomama wakwakhe egameni likaJesu. Ngiyacela futhi sibahlonipheni ngezandla ezinkulu. Oh Jesus. Asibahlonipheni ngezandla kakhulu, bazalwane. Thank you, Jesus. Siyambonga, bazalwane, uJesu. Siyamdumisa kakhulu ngale nkonzo. Haleluya. Awubazalwane, haleluya. Kuyinhlanhla, bazalwane, ukuthi sihlangane ngalolu hlobo sizonyakaziswa nje. Haleluya. Awuphaphamani, bazalwane bakaKristu. Vukanini. Vukanini. Hlomani. Hlomani, bazalwane. Nisakhwela. Nisakhwela. Phaphamani. Phaphamani. Jesus. Bazalwane, ene manje siphathe icilongo, elisiphathe icilongo. Ngiyazi nala idayisa khona. Haleluya. Cela sishayele abafundisi izandla ezinkulu besangena phakathi kwethu. Sibashayele izandla ezinkulu, bazalwane. Now one day uzoba umfundisi. Cela sibashayele izandla basibaqale phansi egameni likaJesu. Oh, bayede Nkosi engcwele. Oh, wangithwalela lo qhele wakuhlamba kuze mina ngibe nokuthanda. Oh, bayede. give you honor, O Father, the glory and all the adoration. Ana ilahaya, imana haya saya, ikhaya lahaya le, imana ya niya haya siya. We bless you, O God. Thou art welcome in this place, O Father. Do as you wish ngasekuseni. Siyehla thina Nkosi. Phakama ke uNkulunkulu. Ungena kwethu Nkosi kungafani ngisho nokuphuma kwethu. Mayiguqulwe Nkosi yethu intando ifaniswe neyakho. Haninaya. Inamayila hashale. We thank you, Lord. We bless you. We give you honor, the glory, and all the adoration. Thank you, Jesus. Madolo onke ayakhothama xa siphakamisa imini ngenyawo uwe bayede baye wehlukile wehlukile awulinganiswa bayede bayede wehlukile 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 onke amacalele awu zonke izonebeki azo Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Ungukuphila manxeba manxeba aluliye xhala belibanzi Nkosi Nkosi wezulu ungukuphila. Him higher, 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 higher. Hallelujah. Oh, Jesus. Thank you, Jesus. Oh, Jesus. Hallelujah. Come on, Dorcas. Imadala kosaka. Elemende kosaka. Aliamada kosaka. Limini kosaka. Aliamada kosa. Alima ataka. Aliamada kosa. Thank you, Jesus. Oh, Jesus. Singayaphuma sisuka kuwe, singashonaphi uma sisuka kuwe thina so uma singakhali. Jesus. Manje umile uyinhloko yegumbi, laba bekade bezama ukumbulala kanti bamphushele eceleni, bebekade bethi bayaqeda ngaye, kanti kuzalwa thina, osazalwa hlangothini sakwazi ukuyingenela isihango sethempeli, sandabuka sakwazi ukuyingena. Sisile nje e-altari kaJehova Sebawoti, indoda yempi wafahlayo njengamanzi. Oh Jesus. Asiphakamise izandla zethu funa siyezulu likaNkulunkulu, funa siyezulu likaNkulunkulu. Thank you, Jesus. Funa siyezulu likaNkulunkulu. Oh, waze.